ukuthi-ke ngaphambi basiqhubeke nenkonzo yesidlo, ngcono ngiqede la ngikhiphe iy'tifiketi zabo bazozithola bazozemukela. Kuphi umama uNsibande babize ngendlela yena abaningi. Athi uzomshutha. Sicela-ke ubaba MS Mbatha. Hawu bayethu sekhona indodakazi. Uba umzali. She's NZ Kumende. L Mthuni. EN Mweli. GP Gauteng Kumede. D Mbatha. DI Duma. FT shows. N Skakani. NH Majos. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ubuka umuntu oseduze kwakho okulandelayo wena wathatha uzobhabhadiswa. Usho ukuthi uyingane kuwe. Ngaphandle kababa uMbatha. Umbeke phambili engemdala kulabo bamlandelayo. Kodwa nje wena okulandelayo uyingane kuwe, kodwa khona abawunyaka owodwa bashiyana ngenyanga. Sikusenohloniphana-ke nazane uJesu KRISTU Inkosi. UJESU KRISTU Inkosi. Ngicela ukusho nje noma amavesi amabili laphaya kunumber 60 ukuze na inkonzo yesidlo ihlonipheke mayingena la ku-WhatsApp no-YouTube. So kulo verse 3 no verse 5. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengikuba ngihambe ndleleni ihubo ezintuzo ongiyazi ikhona nemqhe eyibambekele izwi lenkosi ngokaMathewu chapter 26. Mathewu chapter 26.
Siqala ukufunda ku verse 20. Verse 20 ake ngivuleke ngokushaya. Baba egameni lomfebezi uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, singena enkonzweni yesidlo, siyacela ube kanye nathi. Kube yilona loyo azihlole, kube yilona loyo azibheke, ukuze angabi necala egazini lakho nasemzimbeni wakho. Ngiyacela uNkulunkulu wethu ukucacisa izwi lakho, uJesu Kristu iNkosi. UJESU KRISTU iNkosi. Amen. Siqala ukufunda ke ku verse 20. Kwathi sekuhlwile wayehleze ekudleni nabafundi abayishumi nambili besadla, wathi ngiqinisile ngithi kini omunye kini uza kungikhaphela. Verse 22, badabuka kakhulu baqala ukusho kuye, kwaba yilona loyo ukuthi kungaba yimi iNkosi na. Kepha waphendula wathi, ofake isandla kanye nami esitsheni uyena oza kungikhaphela. Verse 24, indodana yomuntu yamuka kambe njengokulotshiweyo ngayo, kepha maye kulowo muntu indodana yomuntu ekhashelwa ngaye, ngakukuhle kulowo muntu kuba kazalwanga. Verse 26, besadla uJesu wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi, tabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wayesethabatha isitsha wabonga wabanika wathi, phuzani nonke kuso, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi, kukho ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayokuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisishe embusweni kaBaba. Bathi sebehlabelele igama lokubonga baphuma baye entabeni emnqunu. uNkulunkulu akabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Kafushane ngifisa sibuke indaba kaJuda Iscariot la uJesu ukhuluma nabafundi bakhe uthi omunye wabo uza kumkhaphela. Baphatheka kabi-ke nokho, kwayilona loyo wathi kungaba yimi iNkosi na. Wathi uJesu ofake isandla kanye nami esitsheni uyena oza kumkhaphela. Abantu abaningi-ke bayamkhaphela uJesu ngale nkonzo yesidlo. Ngeke ngayithinta kancane enkonzweni edlulile. Kubizwa ukuthi umuntu angasidli isidlo engekho ngcwele phambi kaNkulunkulu. Ngoba uma udla isidlo ungekho ngcwele uyamkhaphela uJesu. Mawufunda amaHebheru chapter 6 verse 4 kuya 6, lithi umuntu oseke wanambitha amandla ezwelizayo, wanambitha amandla kaMoya oNgcwele, wayesehlehlele emuva kukhulu lo muntu kuba vuswe ukuba xolele. Inkonzo ejule kakhulu le yesidlo seNkosi, kodwa ethandwa abantu kakhulu. Badla isidlo seNkosi bengazihlolanga ukuthi bafanele basidle noma bafanele na. Ngoba uma ususidlile kanti ubungafanele, usuwenze icala ongayukuthethelelwa kulo kuleli nakwelizayo. Ngisho ngani lokho na? Ngoba njengoba ngeke ngacaphula uMatthew chapter 12 verse 31 othi ohlambalaza uMoya oNgcwele akanakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. Isidlo sisimbolize uMoya oNgcwele, ngoba igazi likaJesu uMoya oNgcwele. uJesu wangena kuMaria ngoMoya oNgcwele. Igazi likaJesu esihlanzwa ngalo linguMoya oNgcwele. Ngakho-ke umuntu uma enecala egazini lewundu unecala kuMoya oNgcwele lingeke lithethelele. Ngakho-ke kusemqoka ukungasidli isidlo okungafanele, ngoba usidalela isono ongayokuthethelelwa kuso kuleli nakwelizayo. Yebo-ke kukhona ukuthi udla isidlo ebandleni elithize okungashunyayelwa ngesidlo ngendlela engenza ngayo, wawungazi wasidla, kodwa kufanele uzibuyisele kuNkulunkulu ngoba unecala. Nami engisisevayo nginecala uma ngiseva ngingekho ngcwele, ngoba kufanele ngibe ngcwele uma ngiseva isidlo seNkosi, ngoba igazi likaJesu uMoya oNgcwele lo.
esiubonayo uphathekayo ube umoya ongcwele ungaphatheki, kodwa kubambela umoya ongcwele igazi elisha esivumelwaneni sikaJesu. Uthi-ke uJesu yilo ofaka isandla nami ozokungikhaphela, okukhombisa khona ukuthi uma usudlile isidlo seNkosi kungafanele wenza icala elingayo ukuthethelela. uJesu ukhuluma amagama abuhlungu lapha kuverse 24, uthi indodana yomuntu iyamuka njengokufaneleyo, kodwa maye kuloyo ekhashelwa ngaye, ngabe kungcono ukuba kazange azalwe. Ngoba usenze isono esingayo ukuthethelela, ngaba ngcono ukuba kazange azalwe. Manje-ke uNkulunkulu uma esidala sonke usinikeza umsebenzi, lo naloyo nomsebenzi wakhe awunikezile. uJuda wabunjelwa ukukhashela uJesu, wazalwa wakhula. uJesu wambiza nabafundi bakhe azi ukuthi uzomkhaphela. uJesu wamnika amandla okukhulekela abantu basinde. uJesu naye wamnika amandla okushumayela njengabanye abapostoli. Kodwa namhlanje sithola uJesu emdabukele ethi ngabe kungcono ukuba kazange azalwe. Ngakho-ke uNkulunkulu uyisimangaliso, izinto zakhe azenzayo emhlabeni uzenza ngabantu. Ezinhle uzenza ngabantu, ezimbi uzenza ngabantu. Khona izwi Isaya elithi okubi kuvela kuye, nokuhle kuvela kuye ngoba ukuhlelile wakudala kwasekuyenzeka. Kodwa inkinga isekuthenini maye kuloyo owenza okubi, ngabe kungcono ukuba kazange azalwe kunokuthi azalwe abese enza lento embi. So kusho ukuthi akube lo naloyo azikhalele uNkulunkulu, ungagcwalisa umbhalo ngokubi, ungawugcwalisa umbhalo ngokwenza okubi, ngoba yikona uzogcwalisa umbhalo. Njengoba isihogo sikhona nje, sikhona ngoba khona abantu kufanele bayisihogweni. Labo bantu bagcwalisa umbhalo bazogcina beyile esihogweni. Nezulu likhona ngoba khona abantu ofuna bagcwalisa umbhalo bayezulwini. Ukwena ukuthi ukhetha kuphi wena, ufuna ukugcwalisa umbhalo ngokuhle noma ufuna ukugcwalisa umbhalo njengoJuda Iscariot. Kodwa namhlanje uJesu uyakudabukela ukuthi ngabe kungcono ukuba uzange uzalwe, ukube kazalwe omunye umuntu kunokuthi kuzalwe wena bese uyogcwalisa into embi. Angiphethe-ke ngabaseKorinte bokuqala chapter 11 suka kuverse 23, ngeke ngisasho lutho oluningi lapho. Ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokho nenganinika khona ukuthi iNkosi uJesu ngalokho obusuku akhashelwa ngabo wathi abathi isinkwa, wabonga, wasihlephula, wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa, wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami, lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kweNkosi izifike. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha seNkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi leNkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise, khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha, ngokubodlayo aphuze uzidlela aziphuzela icala uma engawahlukanisa umzimba weNkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana abalele, kepha uma besizahlulela thina besingayokwahlulelwa, kepha nxa sahlulelwa siyayalwa iNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Asikhuleke. Baba, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga sesikuzwile. Ngiyacela Nkosi ngomoya wakho ongcwele ukhulume yilo naloyo, azihlole abone ukuthi kufanele yena sidle isidlo noma kufanele, azibone ukuthi kufanele yini azidalele icala elingenasidingo angekaphinda athethelelwe kulona. Ngiyacela ngomoya wakho ongcwele Nkosi usize kube yilo naloyo, babusise laba bazoza bezokwamukela isidlo seNkosi, ngoba bayakhumbula ukufa kwakho, bayakumemezela ukufa kwakho uzubuye njengoba izwi lakho lisho. Ngiyakhuleka-ke Nkosi, njengoba wenza kusuku lokugcina wathabatha isitsha, wasibusisa, wabonga, wathi lesi sinkwa siwumzimba wakho
waphinde wathabatha iwayini wathi lokhu kuyigazi lakho lesivumelwano esisha kukho ukuthethelelwa kwezono. Ngiyacela namanje Nkosi ubusise lokhu okuphambi kwethu, ubusise lesi sitsha, ubusise nalesi sinkwa, ukubodlayo kusiseke enyameni kakhulu kwelikamoya, sikumemezele ukufa kwakho uzubuye. Siyabonga, sikunikeza udumo, wena wedwa inkosi yethu ekusayo, uJesu Kristu waseNazaretha. Sithi uJesu Kristu inkosi. UJESU KRISTU inkosi. Amen. Sizoya ke kule nkonzo yesidlo. Siqala ke ngapho omama. Siqala ngomama. Ngiyacela ukuthi sicule ihubo 199. Emva kwalelo hubo sicela ubaba umfundisi uMwelasi asikhulekele. Oh, ngiyaxolisa. Sekhona item esele. Okay, bakumwelasi ukhuleka emva kwaleyo item. Sicule itulu 199. Sosuka. Mangisuka ezwe umphathi wohlelo usuka lingakapheli itulu.
Yesu Kristu inkosi. Zalika nige kutoka kwa mkosi wetu Yesu. Amen. Oh, tu l'amour.